umkhandlu weTheku sibe ingxenye yalolu hlelo lwanamhlanje lapha sihalalisela labo abathweswe iziqu zemfundo ephakeme emkhakheni ehlukene. Anxolise Nyazi lwezulu ukuthi uNyazi esakhuluma uvele kwaba khona nje into angazi ukuthi ngayichaza ngethini, kwaba mnyama amehlo. Angikaze ngibe nale experience, kwaze kwasiza uhlalo wabefundisi ubonile ukuthi konke wrong yenzakalayo. Angibonanga ngoba ungishushumbisile wabeka kanye ukuwakhomba indlela eyangala ngabothi ile ndlela yakho ngale ngathi kuje yakho ethi kuzophunywa ngala ngabothi hey uyazi la umuntu uhamba wase engqengqisa ngale ngemuva ngithi nje mangihlamuluke akuthathanga mzuzu omningi ngoba kuthena laba obosizo lokuqala mabefika bangithola sekumqemane Nyazi lwezulu. Ngicela ukuthandazela ke impilo mphathi ohlelo lomcimbi ophethe ubaluleke kakhulu ngoba ngaphezulu kokuhalisela izifundiswa ezisebandleni uphinde ukhuthaze nalabo abasafunda amabanga aphansi ukuthi babhukule ukuze nabo ngelinye ilanga baphakanyiswe phambi kwebandla baphinde bathole isibusiso enkosini. Amen. To the graduates, this is a significant milestone in your academic journey. We extend our heartfelt congratulations and wish you every success as you step forward as fully fledged graduates. We would like to express our sincere gratitude to Nyazi lwezulu for initiating this important program that honors and celebrates the outstanding achievements of young people from tertiary institutions. Such initiatives play a vital role in motivating learners at lower levels to strive for excellence in their studies. Most importantly, they help make education appealing and inspirational for young people. We wish to emphasize that obtaining a qualification sets you apart and significantly enhances your prospects of accessing better opportunities. As government, we firmly believe that education remains the most powerful tool at our disposal to combat poverty, unemployment, and inequality. For this reason, since 1994, we have continued to invest substantially in educating our children. Recently, government transferred the responsibility for early childhood development to the Department of Basic Education to ensure a smoother transition from early childhood development into preschool and into formal schooling. To make education accessible to all, we have declared public schools in Quintile 1 to Quintile 3 located in poor communities as no-fee schools. In the new financial year, government has allocated 54.3 billion rand to NSFAS, which will support more than 744,000 students at universities
and technical and vocational training colleges. Asingabazi ngiyazilezulu ukuthi nalapha kulo mcimbi bakhona abahlomule kulesi sihlelo. Ngakho ke unyazilezulu it fills us with great joy and excitement to be part of this ceremony, which is proudly showcasing the meaningful work we have accomplished as government in partnership with the church in uplifting and educating the nation. I want to assure the church that we are working diligently to make eThekwini the preferred destination for investment. Namhlanje njengoba sihlangene ukugubha umsebenzi wokuthola iziqu emva kokuzikhandla nokuzinikela, kufanele sikhumbule amazwi omongameli wokuqala eNingizimu Afrika ubaba uNelson Mandela uma ethi imfundo isikhali esinamandla esisingasebenzisa ukushintsha umhlaba. Yabona ke manje njengoba senifundile seniphethe ukhiye wokuvula iminyango eminingi nikhiphe nemindeni yenu ehluphekweni nasosizini. Ngiyaqinisekisa ukuthi uma usuthole imfundo akekho umuntu okwazi ukuvimba endleleni yakho ebheke empumelelweni. Ngakho ke umcimbi wanamhlanje usinikeza ithemba ngekusasa lezwe. Sibona isizwe esinenqubekela phambili, ukuthula kanye nomnotho owakha amathuba emisebenzi. Sithi ke kulaba esingabo namhlanje siyanihalelisela ngomsebenzi wenu omuhle ukuba neziqu. Okunye ukuhlaba umxhwele ukuthi yize noma kunempumelelo anikhohliwe imvelaphi yenu kanye nebandla ekuyilona elinikeze isisekelo esihle. Mphathi wohlelo, ngifisa ukuthatha leli thuba ukuba ngibonge ebandleni lamaNazaretha ngokwamukelwa ngezandla ezifudumele njalo nje nokuthi ninginikeze ithuba lokuba ngidlulise amazwi okuseka lolu suku olubaluleke ngaka. Ngalamazwi mphathi wohlelo, maphathi bohlelo, sifisela osingaye impumelelo emkhakheni eyahlukene abazosebenza kuyona, ebese sithi kulabo abasafunda ezikoleni eziphansi babone ukuthi ukuzikhandla nokuzimisela kunemiphumela emihle. Ngibonga kakhulu mphathi wohlelo. Ayi Shembe, ayi maNazaretha, baba Nkosi yamakhosi, Shembo ingcwele nyazi wasezulwini. Angezwa ethempelini lasewoza endaweni sempangeni. Uyabe yisenior lecturer eNorthwest University eMahikeng. Shembe sibiziwe Northwest Lodge natheza sibizile. Siyabonga uthe ngakumpushele baba. Onyazi lezulu. Siyabonga. Amen. Imeya edolobha lapha eThekwini. Ngicela uphinde baba. Imeya edolobha yalapha eThekwini. La eThekwini nje la sikhona. La sikhona phela. Hayi eNandi eThekwini nje zindla. Kanti mina ngingena ngokudloveleka nje, ngingena nje angiboni ukuthi sengisendaweni enkulu. Isenior lecturer emeya edolobha. Usicaba wenze zomthetho ke ifundo sesingayishiya lapho. Shembe sisike nendawo la meya. Njengamanje sisehleli. Shembe. Singaphansi konyazi lwezulu. Emcimbini omuhle. Sekunyanga ithokodo emibili wasungulwa. Uyasilekelela ke ukukhuthaza ulusha ukuthi ngelinye ilanga liqoke kanje nalo. This is part of development of the country, because without this the country ayikwazi ukuya phambili. Sibonga nje ama-messages njengalawa nemicimbi njengalawa, and sinethemba lokuthi the young people
babona ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Ezime umkhandlu weTheku mhlambe ke yiphi message ningayideliver kwi-youth ke nje as like from i-department yakho from umnyango wakho? Angifundile kakhulu ngixolele mangisho amagama angaphelele. Well, umlezo engabeka number 1 jabula ukuba phakathi kwaya le ndawo lamagceke engikuwona sizobona ukungazwa komsebenzi omuhle kangaka. Sinethemba ke ukuthi njengolusha siyabona ukuthi niyabona ukuthi kwenzakalani. My message, a very direct message to them, ukuthi iningizimu Afrika iyokhula ngoba sikhulise knowledge, si increase knowledge production kule country. Umnotho wethu uyokhuphuka because kunabantu esibafukulayo ukuthi bakwazi ukuthi babe zinsika zalomnotho, and ngamanye amazwi we are reproducing and advancing in the reproduction. Ingakho ke sithi ulusha ke is part of that production, is part of advancing the country. Ingakho ke bebalulekile ukuthi invest kubona, because amongst them doctors, professors, engineers, geologists, and so on. Akubonga mina angazi nombe khona ukusalayo baba. No. Ngiyabonga. Mina Professor Dube osebenza eUNISA head office ePitoli. Ngokusonta ke ngisevela bahleke eThempeli eManzimeleni ongoye okanye empangeni. Yeah. Under which headquarters in terms of Nazareth? Sepheni uhlelo lokuphakama. Siyabonga. Bakukho ocabanga ukuthi kuyasala nomsuphethe. Hayi sengiyaright. Basijulele kuba yebo. Sawubona uDr. Sifiso Mlaba osebenza eHarry Gwala District kwa Education Chief Education Specialist yaka Teacher Development. Ngisuka ke ePort and Fort eFumane tuzosebenza ngokukhonza kwami live kwaManazareth. Ngiyabonga. uDr. Sifiso Mhlanga ngingagqokile ngigqoke ngenxa ye-mathematics ngise-schooling principal waseziphathele ngisimenywa-ke namhlanje lapha ekuhleni. Ngiyabonga.